Sanibona, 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 sanibonani, sanibonani nonke jikelele, sabingelela manje. Siyabingelela ngokuthula, sibingelele ngokuzehlisa nangokuthobeka nanenhlonipho. Hlonipha abadala, sihloniphe abancane, ngihloniphe nabakhulile kunami abangibukelayo kulesikhathi. Nginibingelele ngokuzehlisa. Nginibingelele kunzima, nginibingelele kukuhle, nginibingelele kujulile, kubingelele kuyo yonke into oyenzayo njengamanje. Balulekile, balulekile. Zingavela izinto zasemhlabeni kodwa ubalulekile. Kungenzeka okwenzakalayo kulungile uma kuyisikhathi sakho, kodwa ubalulekile wena. Mina-ke 2 + 2 ngithi kuwe, nakho ngeke kuhlale kunje. Nibingelela isigadla senyama-ke esafela emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa. Maxoshwa imfenekwela kube embodla, bakhuluma kwenzeke. Bathi wazonda mthakathi, wazonda amakhelwane. Umona awukho umuthi wawo. Kulungile-ke uma kunjalo, siphumelele bekhona benomona, besizonda. Ngiphilela nina, ngiphilela wena, nawe futhi ngiyakuphilela. Ake sisukumeni ke bakithi, ake sisukumeni sonke. Sisukumeni sonke sishukumise impilo zethu. Uyaphela unyaka. Inhloso enkulu yami ukunikhumbuza ukuthi unyaka uyaphela. Ifisa sengathi sonke ngathi makuphela unyaka ngamunye ngamunye khomba ukuthi nginani. Ngifisa kuphela unyaka kube khona okukodwa okukhombayo ukuthi ukwenzile kulonyaka. Siyazi sonke ukuthi kulonyaka kusukela ngonyaka ophelile sidonsa nzima ezweni. Oh maye Nkosi, siyothini ngoba washo umshumayeli 3 wathi konke kunesikhathi sakho. Noma kunenqushu-nqushu ezweni, masingadideki. Asilwelweni ukufuna kwenzeke lokho okufiswa yithi ngaphakathi ezinhlizweni zethu. Uzungakhohlwa, ngekuhlale kunje. Ukuthi ngekuhlale kunje ingoba akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka futhi omele ukuhlupheka azafe. Umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo. Impilo yasemhlabeni inzima kakhulu. Siye siduduze nokuba nabangani nokushare impilo nabanye abantu. Kokunye singaboni ukuthi siyayibulala. Omunye ufuna uhlezi ukhothamela yena yedwa. Ngiphakamisa izandla, ngiyacela ungikhombe uthi nangu udokotela wami. Ngiyacela usondele kimi uthi nangu udokotela wami engizohlala kuye, angiphakamise kulesikhathi. Angeqisi imigwaqo nemigwaqo, nemhosha nemhosha, kuze kuguqule isimo sami. Ukuphila kumnandi kuphela mawunakho ukubekezela nokuqonda ukuthi uphilelani futhi wazi ukuthi ufunani. Ngempela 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 ngithi wena sondela la kimi, silwe nempilo yakho, zinikele kimi, usondele kimi ngalesikhathi, usondele kimi. Bekhona abathakathi, ukhona umona ezweni, asinandaba nakho konke lokho sakufica kukhona. Elami elikhulu lithi sizwe sakithi asiphumeleleni kukhona konke, ngoba mawulwa nokuguqulana nesimo awusoze wasiguqula isimo sakini sonke. Mhlawumbe ungasiguqula isimo sakini, kodwa iy'nkinga zakini noma zasemndenini wakini ngeke uyiguqule zonke. Basheshe bahleka. Isikhathi sika 2 + 2 manje. Wos. Sondelani, sondelani, isikhathi sami manje. Sondelani kimi. Sithintane, siphakamisaneni. Ziningi izinto ezenzeka emhlabeni futhi ezenzeka empilweni yomuntu ngamunye ngamunye, kodwa mina angiphikisani nazo. Okunye kwakhe azathi omunye umuntu eyazi umuthi kimi awusebenzi. Noma kunjalo ungazibukeli phansi. Zama imizamo, ugcina uphilile, uphumelele. Ngisho ngabe ekhaya bakuthandi, ngisho ngabe emndenini wakho bakubukela phansi, ngisho ngabe kuthiwa unabazali, yazi ubaluleke ngendlela eyisimanga kabi. Ngokusondela kwakho kimi ngeke uzwisole. Ubani udokotela okhuluma kanje? Udokotela usigadla senyama, udokotela wabantu. Umanika ithemba, ngibuyisa ithemba kubantu. Nami ngaduduzwa. Ngaphandle komuntu ngeke waze waba yilutho. Akekho ngcono kulomhlaba. Ngoba luyeza usuku lapho uyobe ungasengcono, uyobe usuqukulwa ngenkani, uthanda ungathandi. Okubaluleke kakhulu dadewethu, bhuti wami, baba, mama, sisi, ngeke kuze kuhlale kunje. Asizameni ukuguqula impilo zethu, sihlulekeni siyakhona. Baningi babe empini babuye behlulekile, abanye abazange bebuya kodwa baya bayozama. Angihlekisi lalela. Abanye bayile emtapweni, abanye ababuyanga. Abanye bebeyotapa, abanye ababuyanga. Sibuhlungu. Kodwa ngibuye ngithi mina isimo owayebhekane naso nesikhathi sakhe besimvumela ukuthi akayozama, waphuma enethemba, kwabuya sekuyizinyembezi. Kuyashisa emhlabeni. Ngiyacela, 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 ngiyacela. Ngabe unenkinga kwezothando? Ngabe unenkinga kwezamabhizinisi? Ngabe usulahlekele ithemba empilweni? Yazi mina ngiyaye ngithi noma ufuna ukuza kimi ungenayo imali, ngithinte uthi dokotela nginamandla okuza kuwe, ngiyafisa ukusondela. Ngizothuma abafana naba bayokufakela leyo mali. Lapho ukhona uzofikela kimi. Khuluma ngomuntu oxakekile mina, othi ngiyafisa ukubonana nawe ungiguqulele impilo. Baningi Noma ngangize ngibabize ngamagama, ngiyakhona mina ukukufakela imali ngithi woza ngikuncede. Ngoba abantu abasigqilaza kakhulu empilweni abathakathi. Awu Nkosi yami, kwaze kwanzima emhlabeni. Hawu Nkosi yami, kwaze kwanzima ezweni. Hawu Nkosi yami, kwaze kwanzima empilweni. Cela ayibukeli phansi. Dokotela 2 + 2, dokotela wabantu. uNkulunkulu wayenenhloso ngami. Ngakho-ke phuma ebantwini, abantu abazi lutho ngawe. Wena zibuke empilweni yakho ukuthi ufunani. Ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuze kuhlale kunje. Uma kusekhona isigadla senyama siyobambana, siyobambana sizwe sonke. Phesha kwelwandle mase. Ngokuhlukahlukana kwamazwe abo. Niyoze nisivume isigadla senyama. Dokotela wabantu, dokotela onothando, dokotela owazi impilo. Ngacela ungifonele uma unenkinga. Ngicela ungifonele uma unenkinga. 076 45 400 45. Ngiyabonga.